Ngiyanibingelela ngiyanamukela kwi-National TV1. Ngicela mangabe kuwuthi usuku lakho lokuqala leli uyibona kule channel. Ngicela-ke upress subscribe button kanye ne-notification bell ukuze uzobona yonke into esiyifakayo. Namhlanje-ke nakho ngikuphathele kona. Africa my continent lo Africa ngenza uphinda khona bawuqe umakhumala asekhaya nabafuna amawethu yazi kade silindile bafowethu kade sino sin1 no sin2 abantu beyitori ngabe emaphoyiseni no crime sin1 no crime sin2 kusuthi kune crime scene ehamba emuva uyabona namhlanje ke I crime scene ehamba sibe ne crime scene 1 ade silapha eCity Hall khona umeya khona uDOT khona imboni. Umhlangano uqale ngo5 mawuqala ngo5 ukhuluma indaba yesiteleka phela ukuthi zithe zame olukhu uzofema emnamba bathi ayazivuke kusasa lento lesenziwa yona kusiyo ezivuke kusasa azivuke ngolwesihlanu ayikwase kuba nomhlangano ophuthumayo phela umhlangano kuphi useCity Hall waqala umhlangano ngo5 u5 6 7 8 ngo9 wabonaka ukuthi ayivumelani kodwa bekunento encane yenza kanti bavumelana kancane bebehlukane kanje njalo imigwaqo yami ngathi lemigwaqo uyabona lama bridge ase gateway kune bridge ke eno first floor no ground floor no second no first floor no third floor like gateway bahamba behlangane kodwa kungcono ke sesibatholile manje yazi ukuthi suku manje red is in blue emhlanga sesisukile City Hall bahambe ngo9 bethi base breaking kwathiwa ukwenza umasipala kwazi ukuthi no DOT bekhulume kahle ukwenza idocument ngoba kuthiwa kwenziwe istatement shothi uqale ngo9 10 11 12 1 umhlangano physical manje obu physical ucishe bo 4 hours noma u5 hours owe statement phinde bo 5 hours sinama acishe bo 10 noma acishe bo 8 ihleli kodwa ke asifuna ukubakhulumela si live on Facebook kade sihleli sikhathele siyozela asizwe ukuthi isiteleka sekhona isiteleka sikho kodwa singafika esitelekeni khabazela namba obhuti namba abafowethu iTheku sikhuluma ngeSouth sikhuluma ngeNorth sikhuluma ngeWest sikhuluma ngeCentral lonke iTheku nithi ayisebenzi asiqale la singafika ukuthi yini enifuna umhlangano ongaka nikhuluma ngani onamasina u2 no crime scene 1 no crime scene yini le eyenza ukuthi ihlale isikhathi eside kangaka hayi nongalo sibonge isineke sakho wethu nabanye uzakwethu kwimedia mase ngibingelela ngale ikhathi futhi ichaza ukuthi abantu bayathakatha abantu balele manje yes kodwa nje besifisa ukuhlala umhlangano nomkhandlu nabantu abathatha inqumo nabantu abathatha inqumo na kwi Department of Transport yes bekuyihloko nje eingatheni kodwa ezibalekile ukuthi sisebenzisana kanjani ukugwema ihlaya elibukwa umphakathi nabagibeli sithi siyasebenza imoto ine permit isiya impound noma ine permit sithi siyasebenza kuqhamuke omunye umthetho esibona ukuthi lo ayi ungathi wakho emgaqweni namanga ke asisusela inkinga eClermont singakaze sibe nesimo ngempela esihlose ukuhlukumeza abantu esibagagula njengabantu abayizamelayo nabo yes e-hailing Uber Bolt isihloko sodlame besizosiphika ukuthi sizocela ubufakazi kuhulumeni kwaba nokuvumelana lapho ukuthi cha kuthatheke ngesinxele but number 2 impepha mvume siqilile ekutheni kunenkinga lapha ebhodini one igazette sivumelene ukuthi ayilungile savumelana ukuthi nebhodi alikho kunomlungu ke ubemisa igama lomthetho ethi uphethe imali uzoqinisa isandla
azoyisekela into angayizwa kahle hle ngokwemali. Umbuzo omkhulu ukuthi uma wena Department of Transport uneyingqushunqushu ema-office akho ngempela uzosibopha kanjani? Yes. Namhlanje kube nokuvumelana ukuthi akhona amathize ukuthi awaqali manje madala. Nomasipala weTheku nawo sawunika umphako wawo ukuthi sifisa ukuthola iy'ncwadi zama-rank stand ayiphumi kuthiwa kugcwele kamasipala or kugcwele ema-rank or kugcwele kuma-holding area. Sesibavezela ubufakazi ukuthi njengoba nithi kugcwele nje kuney'moto ezino-30 years zahlala. Kunama-owner kade aphuma ematekisini aye ema-truckini namanje kwi-system enu akhona lawo ma-owner. Kugcwele wona, nina nifunde emaphepheni ukuthi kugcwele, aniyenzile inhlolova noma isurvey yokuthi ngempela kugcwele yini noma cha. Nokuthi-ke nifuna ama-rank permit, yini i-rank? Yiphi i-rank engakhonjwa umasipala eqatshwe ngayo? Njengoba sino-12 months ama-toilet engahlanzwa, engakhokhelwa, engekho esimeni nje ukuthi abagibeli nama-custom angaya khona. Ama-rank anama-pothole, awakhanyi ebusuku, abantu bakhuthuzwa amaphara ngoba kumnyama makwahwalala. Kodwa ngala umasipala ufuna ama-rank stand. So umthetho ungancane. Uhulumeni uyahluleka ukuyihlela ngokomthetho, siyawuvezela, siyawubuza, uyavuma. So sinengxaki yohulumeni oyigaba ezimbili. Khona uhulumeni owakha imithetho othi applyani uthatha o-R600 uphela unyaka uno-600 excuse me, abahleli engithi mina for sure fana ngabe sekune-interest kulabo R600 bama-application angakazi aphothulwe. Iyavani lo interest. Njoba ngalana sixawe nawo SA-tax esithatha o-600 nje sayonikela lapha kahulumeni. Gazette ayilungile, ibhodi alikho. Mawufika ebhodini thiwajika niyoqoka umuntu ozonilethela izinto zenu. Siyakushwama lokho kuhulumeni lokho abakhona omusha ukuthi mawuyo-applyela into yakahulumeni uyo-applyela mhlambe ipasi, uyakwazi ukuphathisa umuntu mawu-applyela i-document yakahulumeni. Uma uyokwenza i-license yakho ngoba kufuneka isithupha sakho ne-ID number yakho, uyakwazi ukuphathisa umuntu uma uyo-applyela into ezokhipha iphepha elinamahawu kahulumeni. Iyabhalwa inothisi kuthiwa kuswela kusasa ningezi la ebhodini, qokani umuntu aniphathisele ama-sensitive documents enu. Phela siyakhompyutha la ku-association. Futhi uma uthi wena ngiphathise omunye umuntu cishe azoduka endleleni lama-documents. So uhulumeni-ke besingalwi nawo, kodwa-ke kulo 14 days bese usondezela ukucushisa. Nathi futhi usicushise ngalana ukuthi ukuze kube nempucuzeko ne-operation ezosiza umphakathi. Singalokho esibanga emgaqweni no-Metropolis onegunya lonke lokubopha. Kodwa unga-understand ukuthi ngala asiyitholi i-service ema-office ahulumeni. Iy'mali ziyathathwa. Yes. Emnyango ngoba phela fanele siphinde sivuke. Siyithele ephoyiseni lithi uphetheni, lithi hayi ngisene-receipt. Hayi ya November last year. Iphoyisa alisho ukuthi hayi le nto fanele biyo-3 months noma yo-6 months. Shaye u-over iphoyisa liyifake kwi-trailer or i-rollback imoto. Fike enzansi kuthiwa hayi sokubona kusasa kuphela u-3 days. No-600 obhajwe lapha usunemali manje ey'nsuku ey'ntathu yasephawundini ofanele uyikhokhe. Funa-ke manje uyoginqa iy'thupha, ungcola iy'thupha zakho ukuthi wena ungazi ukuthi ubungafisi ukuba compliant, ubufisa ukulayisha ngenkani. So ngoba-ke kuvele ongazi ukuthi asinakeki njengoba kade simemeza sikude. Sithe cha ngoba ungathi vele iy'mpepha vume asinazo.
obvious siyavumelana ayikhiqizeka ngemumva sinawo u30% mhlawumbe onazo if not 40%. Yini singami kuze kulunge impepha mvume? Yini umphakathi noma abagibeli bekhale lesinqumo sethu ngoba ibona nje abakhalayo ngesikhathi sivalwa amaphoyisa. Yes. Bethi zama enye imoto edlulayo ngena lana mayingaqhamukile igcina ishayelo umuntu oyingalo yomthetho ahambe yodeliver abantu erenki angazi noma mawusuyiphoyisa indaba yePDP ayibisasebenza angicwele kahle emthethweni. Angazi makwenzeka ingozi lapho umshwarensi uthini uthi wena hayi le moto ibisihamba iphoyisa kodwa ngazi noma nePDP noma cha makube nenkinga. Izinto ezinjalo nje esithi thina njengabantu abampisholo besithi ake sivalelane sibukisana ngoba besinento ebithi kwawona lo hulumeni phela owethu. Yes. Sike size kuthiwa uhulumeni ithina usuwabalileka amahora ke ukuthi kuswela ngo5 lesiqala umhlangano kwaphela u5 hours uhulumeni wathi ucela ithuba lokubhunga uzohlela izihloko. Yes. Ababona ukuthi abangayithumela kuthina siyifunde angikwazi ukuyigagula manje izihloko. Yes. Kodwa engikutholile phezulu hayi MEC besingahleli naye kwamhlangano ubengekho kodwa mangilandela izihloko ubhala ongazi ukuthi ubekhona. Manje thina sisebenza ibhizinisi lana asifune dumo asifune kuvotelwa asifune ngconywa kodwa bese sibuka nje ukuhlukumezeka okukhona phakathi kwethu nabagibeli zonke nokubophana nokukhuluma kabi ke manje namaphoyisa akametro ngazi ukuthi kunengxabano kanti umoya wethu awukho kuyingxabano. Asinayo ingxabano nohulumeni, asinayo ingxabano nabantu be-e-hailing, asifune kubambana ngezandla nabo